Sanibonani nginibingelele nginamukele kule channel lema-Sweet Media Production. Mangabe uyaqala ukufika, cela ungenzele iqiniso lokuthi uyaqhopha subscribe maqeda ukubuka le video, ushaye like bese ke uyakhomenta lolu daba. Ngaza kwethu impi ephakathi kaMthandeni kanye ke noBig Zulu esibonakale ishaya ijika ngepost eyenziwe uMthandeni ku Facebook ebekade ithi uphi uBig Zulu, nempendulo kaBig Zulu ekhombise ukuthi ke yena akadlali futhi ke akayithathi njengamancoko le post eyenziwe uMthandeni, uyibone njengokweyisa. Siyenze ke abantu abaningi bakholelwa ekuthenini lento eyashiwo uKhuzani engomeni zakhe ethi yashiwo Big Zulu kungenzeka ukuthi ke yayiliqiniso yonke. Kungenzeka ukuthi ke lezi zinto eshiwo uKhuzani ngomthandeni ethi wayezisho kuBig Zulu kungenzeka ukuthi ziliqiniso, kanti ke futhi nezinto ezayishiwo uLwandle Nkulu kuKhuzani ngomthandeni kungenzeka ke ukuthi ke nazo ziliqiniso. Abalandeli ke bakaMaskandi abakhombisanga ujabula kwindlela uBig Zulu aphendule ngayo na kwindlela uBig Zulu athathe ngayo izinto uma uMthandeni ebhala ke ipost efana naleya. Abantu babone ngathi ke uBig Zulu uyithathe ngenhliziyo leyanto, kanti ke futhi njengoba ke esebonakala esegamanxe kuMaskandi bathi abantu kuzomela ukuthi afunde ukudlala ke nezinsizwa zakuMaskandi. Kanti ke olunye ke uhlangothi lweyisa uMthandeni luthi akanawo udanki. uBig Zulu esemenzele konke, wamnikeza uLwandle Nkulu, kodwa yena umbonga ke ngakho ukuthi ke amdelele ku Facebook athi ke unenyawo enukayo, engabe ke ucela usizo khona ke ezokwazi ukuthi ke aqhubekele phambili nomculo wakhe, njengoba ke iParis yakhe isaperforma kahle ngendlela ke eyisimanga kangaka. Ngaza kwethu kuningi okuqhubekayo, kuningi okwenzekayo, indaba asikulethela zona zishisa ngesikhathi esuke senzeke ngazo. Kukodwa nje ngufuna kuwena ukungishayele usubscribe bese ke sidibana la kuma comments. Ngiyabonga.